sekuyigama lami kade ningithuka mgodoyi ningibiza ngoko inhloko yenhlamba iphumile emgonqweni manje wozani la iphumile emgonqweni manje iyakapezela kathi idla ukuhamba ivambo lesinqumo sithathile kuwena sibiza kuthiwa sipolitical kodwa ulimi lwangapha kuthiwa ubuxoki. You can't reverse on all the insult that you have been insulted. Ukukhalisana nalaba akuthiwa abakhishwa eParliament nangazathi sini ngokufanele ngcono ukudelay ukucotshwa kwabo ngoba ikhona iallowance eyenzakala eParliament kunoma abantu bashiyiswe imisebenzi yabo. Nganza kwethu nangikhuluma ukuthi uvini ngithuka ningeza yonke into nganitshena mina ukuthi abantu basiwa la kufanele bekhona hayi la abafisa bona ukuyakhona nabo bebhizi behoxa behla benyuka beza beyale futhi ngifuna ukuyisho lento ngingani ngophandle kokunanaza nje umuntu ngiyamazi mina yabona lento le ye propaganda enikwazi ukuyikhanda niyikhande nikwazi uqamba manga kuma social media nakuma TV nizinto wakholwe nina manga ingozi le nto le yobulala ikusasa lezwe ngoba nani nizoba senkingeni enkulu kakhulu ngoba mhlazana unuka abanye abantu nje bakhomba nje bayathakatha lo muntu uzozunga ezogcina ukhombe wena lo muntu loyo yakutshena mina kukhona ngisola khona ngesinqumo engasithathayo futhi ngachaza futhi ubaba ngimhlonipha ngizinyongela etweni njengobaba hayi njengomongameli kaMK angimazi mina ngathi ubaba usampesha futhi usa retire njengomongameli wezwe ukufanele ngihlalele ushayo lo moya enkandla nalamacala ahambiswa wona amfanele isidingo sakho nasikho njoba yesho nje mina umfana wakithi umfana wakithi ngishayela inyoni kuba ngibabengela uyanemba ke ngehlile cha nimgadeke ehlile ngene ubaba uyanemba uyingozi hlile keep it for Jesus. Yadeba ya kawala yadeba kehleli. Ayadeba. Awona kubhalwa bangahlala lapha ngaphesheya nje ehlalele bese kusidela ba. Abone sekubazi iqhoma lapha athi igazi. So manje futhi iningi lona niyabona ukuthi ngangi right ibhlungu lento eyenzeke ngifuna ukukhalisana nalaba akuthiwa abakhishwa eParliament nangazathi sini ngokufanele ngcono ukudelay ukucotshwa kwabo ngoba ikhona iallowance eyenzakala eParliament kunoma abantu bashiyiswe imisebenzi yabo. That is cruelty ubuthakathi lobo akubona ubuntu xobo nje lonke igama la akubona ubuntu nalokhumala noma ukhumala ngaba lamaphutha khona indlela ekongehenrisho ngayo izinto akwazi ukuthatha umuntu wabantu eqhushalazela emabhizinisini ebhatanisa uzombeka phambi kwemehlo omhlaba umregistrise inhlangano emveni kwalokho bese khandelwa amaketanga ebushwe ngawo amanqinini bese twahamba uyobhukuda ke akanazi izandla zokukwehla akanazi inyawo zokukwehla leyo nto leyo inabo ubuntu manje kinga nidlala kabi nidlala ngepolitiki engenabuntu kanti abantu bakwaZulu banobuntu bathule bayabuka bayabona futhi namanje 98% abantu abavotele MK abantu bakwaZulu Natal kodwa kudlalwa ngamavoto abo kudlalwa spin kick kuthiwe hayi akufuneki sibonakala ngathi iqembu la kwaZulu kodwa amabhuna ayakwenza nje kakhanda iqembu lawo afe forum anga compromise ayakwenza amandiya iminority front yabo anga compromise cha sicela namandiya wodwa nje azivotele thina kuliwa nathi ngoba amaZulu ayi majority of this country and ahlangene futhi powerful manje sihambe kuthiwa ke asishejwe ushejwe ngamandla ethu igcina usuku ithina sibizwa ngoyiphukuphuku kuthiwa akasifundile kuthiwa sazi ukulwa nje thina sazi ukuthi ayikhale sazi nokushaya thuma umZulu nje ayiphela usuku ungashilo uzokushaya yabo manje ke yonke lento leyo ayikho right. Okwesibili ipolitiki kaMalema
ibaluleke kakhulu eNingizimu Afrika futhi uMalema kuningi okuhla kwenzelele lizwe. Mina ngangimfundisa umtsizo ngoba ngimkhipha amafinyela nje lapha kwaZulu. But ngangahlosile ukuthi mina noMalema lapho angabe sakuthola ukuphila ngabe saba umuntu. Kuyicala lokho. In our generation, in our lifetime, umuntu onjengoMalema siyamdinga in our political space. Uqala ukwaziwa kweParliament lazwa ngeEFF. Beba ngumsindo ke nokuhlobongela nokungahloniphi nani. Obviously ke makudribuleka umuntu omdala ufunani nomuntu omdala egroundini. Ingane mase zimshaya imata bese thiwa ihloniphi. Obviously ke politics is politics. But the manners has to be there as well. Has to be applied. Yabona. Ngoba niyabona nani eParliament lethu sabusiswa ngamadlozi. Aleke iParliament ebe ngamadlozi njengeParliament laseNingizimu Afrika since the dawn of democracy. Ngakho ke uMalema ubalekile noma ngaba namaphutha noma ngayikhuluma lento ayikhulumayo yamazwe ngaphandle nani oshinimba ulungile konke lokho kodwa ubalekile and I can never allow ukuthi uMalema afeka kanjalo necareer yakhe ifeka kanjalo. Ushivambo lesinqumo sithathile kuwena sibiza ukuthiwa political kodwa ulimi lwangapha kuthiwa ubuxoki. You can't reverse on all the insult that you have been insulted. Jacob Zuma insulta namazulu insulta iqembu le-ANC kanye nele-MK. You can't reverse it now. Ngoba nani nikhuluma kangaka nje mina ngimbone umuntu ojoyine MK mina ejoyina noma iqembu lezepolitiki elijoyina ubutshitshi ningamaqhiza no gcwele amadusho odwa lapha akaze ngibone nje abantu abaphethe umhlanga nje mina bethi mina ngiyaqala ngqa ukujoyina iqembu lezepolitiki lutho ngamadusho nje nodwa nje ngoba nalaba abaningi abaqalayo abafakwe yimi kuyipolitiki kusola ngo2021 silwa izimpi zepolitiki amabhinqa afundiswa yimini ipolitiki anelungelo lokungithuka uma ngabe kukhona la angaboni khona ngaselwenye kanye nami ngingachazile ngokwanele ngenqumo engiyithathayo kodwa futhi ngeke ngihlinzele ibini umuntu akalahlwa kwaZulu. Ngakho ke namanje ke ngimile ngithi mina uJulius Malema neEFF cha kufanele bafe. Shivambo kulungile hamba wena kodwa ngiyakushayina mfana wakithi khohlwa ngeke kulungile lapha nake ngeke uzolunga futhi okwesibili ungezi la kwaZulu ngoba nibulale iVPS le nayiqeda ngicela ophethe ikhiye zethala ayithathe ngokukhulu ukuphuthuma awayibeka le kwaphinda ngene ikhiye zethala ngoba lisengozini ithala manje napho Shivambo sebengapha uzokuthiwa ithala lichase iMK kuphele kanjalo ngethala ngoba neskill labo bafana senkohliso nosokumanipulator noma iVPS izala kwaZulu Natal pheleleke ngethala. Angiyazi mina lento eniyenzayo okwesibili mina ngangeke ngiye lapha mina uDuduzile wangibiza ngomotherfucker wathi mina hey mina ngangeke ngiye lapha mina uDuduzile wangibiza ngomotherfucker wathi mina hey what my mom is a Shangane and now I really don't believe that I said it is my brother. How can you call the Shangane? The EFF is gonna come there. How can you say the Shangane? You are saying Shangane now. You're Shangane. What is an insult? When someone says I'm Zulu, of course I'm Zulu. And when I bring your own Zulus, yeah, what way is it an insult? Or the way I have your motherfucker. What be some motherfucker? I kept quiet. Pocho. Ngeke ke mina ngibe spoon ngithi ngiphethe bese ngiphinde ngiyaphathwa ngeke I'm old enough for that nonsensical treatment ngeke mina ngizodlala uDuduzile mina bogcina ngabe ugenda amasoka abo lawa olokonyana ohlamulo not me buka nje umuntu esazabelazana esalimala naye esalinyalelwa iziphi buka ubunkosi khanyile. A very brilliant young politician is being suppressed. Khishwe imali kuyagwaza ukugwazela ikhundla kumkhonto wesizwe uthi kuye eParliament kukhishwe 100,000 abantu badayisa imizi babambise ngeimoto benze zonke izinto lezi. So much cruelty has been happening there. Now I'm speaking, yebo. I think it's sekuyezwa sekuyigama lami. Sekuyigama lami
sekuyigama lami kade ningithuka mgodoyi ningibiza ngawo inhloko yenhlamba iphumile emgonqweni manje wozani la iphumile emgonqweni manje iyaqapazela kathi idla ukuhamba ziyakhala manje klekuka ndlala ngobaba wethu simthandayo soke sife simthanda ndlala ngobaba wethu nidlala ngobaba wethu nani ngithuka ubusuku nemini nikhuluma into eningayazi uma ngajula mina ngijula ngempela ningaphoxeka manicabanga nongiziqaleni nokuba isilima ngibona ningiqambela amanga nje nithi mina ngibelethe imali ngobhakha nikhuluma ubuhlungu obugwaza inhliziyo kodwa ngagwinya ngathi ngoba ngumholi zonke kulungele nethe mina because ngangicabangela nina cabangela ikusasa leni better the devil you know than something that never existed enenkingo lokwazalwa manje imagine yabona if there are smart politician analyst here imagine ube mina ngenza lezi enanifisa njengoba ningithuka nifuna ngisho ukungibulala ningibulalela ukuthi mina ukube ngama nani iKZN uthatha ngamalengiso mhlawumbe ngabe nonombolo 2 na izohlula ngisho iDA ku national ngeke nikutholeke lokho ke qhothi yebo nganilanga amabomu ngababona abaholi angaze beqongisha iskipa seMK qhamuka sethwa baya parachute abongena eParliament kudlala ngenkosi yakwachiliza lapha nenkosi yami ubaba exexola imvunulo kuthiwa iyona siyiphethe lapha kwaZulu wakwambona ekhankasa leli jaji lelilingisela umthandeli leli wakwalibona lekhankasa cha beliqala namhlanje liqhubeka iskipa seMK kodwa thiwa liyisekela mongameli yilona eliphethe eParliament likuphi iqiniso lapho abantu abafeli MK bakhepha imali eyishisiwe baphi abekho nanilibe lokuthuka mina busuku nemini abanye benu nkosami ngiyabaxolela same time uNkulunkulu wami ngiyabaxolela babe ngithukela ama like uNkulunkulu wami phela bakithi nibayifunela ukuduma abantu osame bethu lama like bithuka lo uzongconywa uzothola uzotrenda uzoba right yabo into kanjalo just like that guys. Okay, it's fine. In my conclusion ngiyanthanda qhubekani nifundisise ipolitiki niyazi kodwa nazo ukuthi better the devil you know ziyakhala manje yimo wakho nanti khele ngenhla ungizwe umlando okumchunu.